Zilungile zemhlophe enhlala sesana siyakhuleka unokhwaja ozikungekundlelela ke ngila eGoli ngihamba ngafika eJozi qathatha kodwa ngihleli nengugu ngihleli nokhokho uvula ngihleli noncwadi encane madoda angazi incwadi enja kodwa khona udokotela ingonyama lehleli nayo yabona kunoyikhubalo njengamanje sila eGoli kodwa sikhona khona mkhulu yebo okay khehle lami asibike njani abantu basibukele bonke ngonyama ngale ngodlo zobushile abnormal imoto enkulu imoto incwadi encane engafundeki khehle lami abantu bayifunda behlula ukuyovula benkokhiye oseGoli eJimeston uphinde ngibe ekhaya eMntuku bona nabona sekhaya ngakhiphi usukamkhanya kude kunjalo khehle lami yabona uma ngabe sikhuluma ngekhubalo ngithe mangena la mangiqhamuka la ngabona inyosi ngithi noyibo mkhulu isebenza kanjani lento mkhulu abantu abaningi eNingizimu Afrika abantu abaningi nasemhlabeni ukujikelele bahlezi belambile bahlezi abantu befuna ukuzwa ukuthola ukuthi kuhamba kanjani thina njengendathela umsebenzi wethu ukuthi size kunqoye esigodlweni njengoba ngifike la eGoli ngisoleke kwaNongoma cha ngifuza uzoyifikela la ngizoyibonela lesimanga esikhona la mkhulu namhlanje sila uzositshela mkhulu ukuthi yini le oyiphethe khehle lami wena ogwada la ekhaya nikhona into yokuphila ake ngisho kanjalo ngoba yona mothi nakhulu inyosi into yokuphila ngoba sikwazi ukuthi le ekhaya sibone makuzoba busy makuzogcwala abantu sibona ngenyosi ziyisayini inyosi ziyaphuma igcwala ngaphandle mkhulu number 2 ngikwazi ukubona makufika umuntu oyisitha ngesikhathi umuntu oyisitha esefika ezele ekhaya kuphuma inyosi ziphuma zime ngaphansi imvimbi so sengazi ukuthi la lo muntu ozela ngeke asangena vele shuthi mkhulu zingama bodyguard ziyinhloli zenza yonke into inyosi la ekhaya angathi ngoba nawe ufikela ekhaya ubona ukuthi hayi umuntu ombone phethe sibhamu la ekhaya inyosi engigadile ngoba awugada nomkhulu futhi mina ngafika ngipha umuthi ukuthi umuntu wavikeleke ngiphinde ngiphathe isibhamu futhi dokotela angigadwa mina awugada stala ngoba inyosi makuthi uphathe isibhamu mhlawumbe kufika inyosi ezu100 uyodubula engaki uphathe isibhamu uyakudubula inyosi mkhulu abantu abaningi bayamaza ngonyama social media kakhulu banokubona kakhulukazi kuphithiza zona inyosi lezi so namhlanje sifuna ukuthola ukuthi uyekuyenzekani kube khona isithwalo osikhande ngazi inyosi esisiza abantu noma nje inyosi ukuthi ama bodyguard akho sezikhona inyanga kakhulu engizakhele mkhulu futhi ziyasebenza so umbuzo wakho indaba yesithwalo sikhona isithwalo sezinyosi sinamandla abangisho ukuthi makuthi unebusiness ubona ngenyosi ukuthi namhlanje la ekusele ekhaya ngizoba busy ziyasho ukuthi khona kuphuma kwazi inyosi zikutshela ukuthi namhlanje lungisela abasebenza babalungu ngoba uzoba busy kanti futhi number 2 phela ngonyama indoda yesipoki yaduma kakhulu isipoki somlungu so ngapha endlini esipoki siphinde singene kumkhulu phinde sicele isipoki umnikazi waso yimvele angafika nesipoki ikakhulu lapha eSouth Africa mana mkhulu angisakuzwa mana mkhulu awuchaze indawo yesipoki mkhulu kwenzakalani isipoki phela siyesiza ukuthi zikhona bakhona abanye khokhovula abanazi izipoki ngiyafisa ukuthi usikhanyisele kabanzi ke manje ukuthi isebenza kanjani into yakho kanti isipoki kahle molanda isipoki akube ukuthi mhlawumbe usuhambile kodwa usuyabona ukuthi lento efuna kubantu awuyitholi ngoba abantu abaningi bahambile enyangeni kodwa basizakali uthola ukuthi mawusube enyangeni ifika inyanga izokutshela ukuthi inkinga idlozi lakho angazi inyangeni ngosuke ngaboni ngani before umuntu ashiye imali ithi inyanga idlozi inenkinga sivinjwe idlozi manje ngase ngenza into eziphoqa ukuthi lapha isipoki suke siphoqa ukuthi imuzo usithatha kodwa into yenziwe isipoki ukuthi abakini abangamadlozi bayahlehla ebese ngonika isipoki siyosebenzela wena mkhulu uzothi umunye umuntu kulesipoki uma unginikeza abantu bahluphekile abantu bafuna imali abantu badinga into eningi ngonyama ukhona wena njengengugu ephethe umuthi incwadi encane engafundeki nanga umuntu uthi mkhulu ngiyasidinga lesipoki vele umsamo wami uphambene noma into zamayihlangana abukho ubungozi mhlawumbe kulesipoki leso thola mhlawumbe sesihupha ingane mhlawumbe sesilala nomama ekhaya chaza mkhulu isipoki asinabo ubungozi kuphela ukuthi ngoba into efuna bayifunda abantu ukuhlonipha umthetho uma sinika umthetho ukuthi ufuna ngesikhathi esithile ngoba siba nesikhathi sokuthi ufuna ukukhuluma nazo so ke asinabo ubungozi ufuna seyinganeni abuku ubungozi enganeni kuphela ukuthi le yanto umuzo uyithatha uya communicate naso ngiyakhuluma naye usibone wena umnikazi wazo akwazi ukuthi usibone angenje abathi ngunika umkhulu ngiyachaza ukuthi uma ifika kuwe uzobe
egqoka into kanje Mm. uzombona ngaloko. Hayi ngoya. Number 2 umuntu osithathayo ufuna ube nendlu yakho. Yes. Indle kanjani? Usithatha wena uzohlala endlini nobhuti wakho. Mm. Isipoko Gwathu. Like ube nomuzi noma ube nendlu yakhe private. Noma ungaqaja Gwathu isipoko phela into ukuthi Mm. asikunika into eziningi ethinta igugu. Kanti sihlala lapho sona phakathi kombhede sihlala kuphi mkhulu? Isipoko umkhulu ngazo phela usiphatha phansi kombhede wakho esadini lakho lokulala. Mm. Uma unomfazi ushisa indla komfazi esadini lakho lokulala uyaphatha phansi kombhede Mm. ngasekhanda lakho. Mm. Hayi. Konjabo. Akunasigubhu laphana abantu abaningi abasindisiwe Mm. siyazibaneka izinto ezinjalo ngoba loya muntu asiba akaphathi into ebonakalayo. Yo yes. Umnika isipoki. Umnika isipoki asiyomsebenzela. Kodwa ama results abanjani makuthi uphethe lesipoki? Uyabona isipoki kahle kahle u3 months usuyisikhulu futhi ungaqanda abantu ukuthi bakusebenzele. Ngifuna ukukhayiseleka mkhulu nombukele ececiseleke. Lesi sipoki yibona abafana abafishane noma wenye into phela mhlawumbe umunco lomnika wona umuntu kukanjani mkhulu? Isipoki ngathini? Mm. Umkhulu owangena Khehla lami. ngangena umkhulu womndawe. Yeah. Ngoba ukuthi ke umkhulu womndawe uyabaxaka emzansi. Wathi uyalungiswa wagcina usulungile ngoba ngikhumbula ngaze ngaphumela ngaphandle. Uyolungisa. Kuyoba ukuthi uyolungisa umndawo. Kuvele ukuthi umkhulu lo. Umkhulu ke uthi into abhizi ngayo into eyibhoku noma amandla eyibhoku yawavusa. Shotho la kahle oba koyipoko la dokotela. Kunjalo nje. La ekhaya ke uma bemvusa umkhulu wavuka ke umkhulu waphila. So ke uma ufikile sifike sikunikezeni umkhulu. Ukuthi hamba nomkhulu niyosebenza. Lento ngikhuluma bayayazi abantu abangamandawo ikakhulu kuphi koMozambique. Mkhulu. Abantu bala ngeke beyazi kahle. Ayi mkhulu ayi. Akulula bayazi kahle. Ayi iyathusa. Akodwa ke mkhulu ngifuna ukucheck ukuthi ke nanga umuntu onebusiness alihambi kahle. Nanga umuntu uyazama ehlanganisa lokho akuhlanganisayo. So uyamnikeza lesi spoke. Khona mhlambe iperiod ukuthi mhlawumbe sekumele uvuselele. Ngoba phela izinto zizavuselela. Mhlawumbe uzothi mhlawumbe kuyavuselela kuba kanjani noma manje uma nginika ispoke ngikunikile uyakwazi noma sengixaka ngisibuyisele time kuthi sengicebile. Cela ukusibuyisela ispoke kuba kanjani? Uyazi ukuthi kwathi umuntu osenemali akafisi ukuqala phansi ayohlupheka. Emkhulu. Mhlawumbe ngami uyayizwa. Lo muntu osenemali ngeke isipoka sibuyise ngoba usiyabona uphila ngaso. Ukusibuyisa kwakhe phela iyokhanda ubani le mali. Maye sijikisa isipoke kusho ukuthi kuzobe sekubheda. Umuntu uyophumelela akafuna ubuyela phansi. Balekela ekhaya abantu balekhala abaningi abeyibhoku abaningi abeyinyosi. Kodwa akekho satheni usekwabuyisa sephumelele. Maye le ipoke izinayo namagama mhlambe noma kuba uyayiqambelana umuntu mase ethathile umkhulu athi hayi lona mhlambe unkishinkishi noma ubani masakalana mkhulu. Lokho into otshela wona esigodlweni ngoba kwathiwa ukwazi ufika ka matric. Usafuna ugrade 10. Mase sungene ka matric siyakutiyela ka matric ke kuhamba kanje. Ayiziba stoliko. Yeah. Mbukeli weDigida production lapho okhona khona bonakele kakhulu ngihleli nengugu ngihleli imadoda nencwadi encane engafundeki ngila ekholi ngelo mhlanje ngingunogoda mkhulu ngiyafuna ukuthi sibuye kancane esithwaleni seyinyosi abantu abaningi banombuzo ngeinyosi ukuthi njengoba inyosi zikhona so umuntu osuke ethathe isithwalo seyinyosi sona senza kanjani kumele sibe zibe nendlazo nazo noma zihlala esihlahleni makhona ukudla okudliwayo zidla amasi nopho zidla ini mkhulu sisibeke lesithomeni kancane ngomuntu osuke edinga lesithwalo lesoke akekho futhi umuntu ofayo ekhaya ngoba abantu abaningi baye bebuza mkhulu ukuthi kuhamba kanjani isithwalo seyinyosi njengoba ngisho ukuthi into enamandla kodwa ke masithi indaba yokudla uyabona angikhumbuli uthwala ekhaya inyosi ngiyiphakela mkhulu mina phela into engenza ngakhanda umuthi ngawulumba ngalonga usidlozi lapho sagcwala umuzi inyosi azidli lutho phela wabantu akube ukuthi ngihlabela umuntu into engeke ngiyibona ngenyosi ke ziyezwana negazi yes ngiyabona nje nazi nezikhumba lapha ziningi lapha bonke abasebezothwala bonke lapha uyatho ubona izikhumba lapha esandleni sabo shothi ngonyama wena dokotela la ku television uyavuma ukuthi wena uyathwalisa ngibanikezela abantu abaningi uyabanika lento yeah
ba right abantu bayaphila nje futhi Hayi, ngoba mkhulu. awufuni sivile iqiniso kodwa ukuthi into engayithanda ukuthi ebese umuntu afona akhuluma leli gama bengiqeda ukulikhuluma kube yiphi nokuthi ngikhuluma ngephutha umuntu angalibiza igama efonini akade mkhulu ngicela ukuthi ngizofuna into yokuphila ebese ngimchaza bese ngifike ekhaya ngoba okuningi ngikhuluma efonini ngoba sesinenkinga ukuthi abantu abaningi basirekhoda manje yebo kanti ubungozi ukuthi uma ngirekhoda kugcina sekubona nabantu ofuna bangaboni lento uyibona ngoba sizele siney'ngane sinemndeni kodwa engingakusho ukuthi into yokuphila ekhaya ikhona iy'khumba lezi angathi imvu noma igusha yes izifi ingazange ikhale manje suke senzele umuntu osefuna ukuthi aphile umuntu okuceba-ke bayamthuka abantu nomndeni uyadika nje uthi hayi lo sethwele manje imvu into enesibindi ngokuyibona izimvu uma ihamba ijampa umgwaqo mkhulu uma kujampe yodwa neziwu-4 ayisani namamana sifikile sifuna ukudlula sivukule yebo kanti futhi sinesikhathi sokuhlangana ndawonye hlanganisa amakhanda zibe khona endleleni so-ke igusha into esikhanda kakhulu umuntu uma simenzela suke simnika isibili entweni efe ingazange ikhala kodwa impumelelo uzoyithola hayi code nkane wona angafundeki ungonyawo lesihlela igugu le mkhulu uyabona eningizimu Afrika noma ngithi nje abantu emhlabeni ojikelele bayifuna into yokuphila abantu mkhulu uthini kumuntu othi mina sengihambe bonke odokotela ngahamba kuwo wonke umuntu ngiyifuna into yokuphila wena njengongonyama yini othi uhluke ngayo othi mina kwajo nayo into engihluke ngayo mina la kuyidingida Ndlovu production ngithi mina nayo into engihluke ngayo kuwo wonke umuntu nayo into mina mawufuna mina njengongonyama uzongithola ngikanje mkhulu number 1 ngihluke ngokuthi umuntu noma engafona uthola ifona ayibantu mkhulu ngihluke ngento ethi-ke manje ifoni yami ihlala kimi khahlela ukwehluka kwami oqala uma ufuna mina uthola mina khahlela number 2 ihlala kuwena ifoni ihlala kimi ifoni umuntu otholakalayo namanje ngiyabona nabo abantu nje kuyakhomba badle khomba insizwe yazo wayo futhi ekhulekile kubantu khahlela ifoni yami ihlala kimi uthola mina ayona nje ngingatholakala hayi uma uthi uthola abafana kodwa bazodlutha kimi ifoni makuthiwa konke ebalulekile number 2 akunasibhamu lekhaya isikhathi mina uma uza kimi ufuna wazi ngempela uzodla umuthi ukuthi uzongidubula ngempela umina ngikhubana uma uza kimi nesibhamu uthonyiwe mkhulu yibona siqiniseka sokuthi umuthi udlile kuqala abanye nje khona ngakhuluma ngabo babefike equantum lapha ngaba ngicabanga equantum bawa nemoto phindanga babuyele ekhaya ngomuthi nje ngomuthi so-ke uma uza kimi zazi ukuthi wena ungathembi isibhamu ungasithembi kimi uthembe nomuthi themba nomuthi kude mkhanya kude la udangwa khona ebese kube ukuthi-ke ngodla ofakazi mkhulu ngakusho kwalowo ucolo mlomo ngigodla ofakazi engibasizile yes ngigodla ofakazi futhi nawe uyayibona ngemoto yami akusiyo imoto onyala futhi le moto ayikoloti le ayinazo isikweleshi ibe amaphepha ahleli kimi akunayo imoto esikoloto mina konke kuclean hayi yonke into yami iyaqonda kodwa-ke ngifuna sesoyivala ngifuna sibuye kancane kwisithwalo semvu ngibona kugcwele iy'khumba zemvu la so makugcwele iy'khumba zemvu la khona ngisho namadoda akhona la emva kwethu akanoma amadoda noma umama la ubona ngamabele umama nobaba ngiyafisa ukuthi udlule kubona ukuthi isebenza njani into yabo angithi-ke nje ubona kunobaba kunomama umama nje wabazi abantu ukuthi umama enzala abantu njengoba babili banamagama noma ngeke ngiwasho kodwa manje umama uyena owazala lo oseyikhehla yes angithi mawulanda into yami yemali kufana nomuntu osuke yolanda umfazi emzini womuntu ofuna abuye ekhaya azozala iy'ngane kwandumoza mkhulu manje umama lo owomcebo ubaba ubheke nje izitha yes uphele nje umkhonto uyagwaza umama uzala umcebo le uzala umcebo dokotela ngicabanga ukuthi kuningi osokuchazile ikakhulukazi sichaza lababukeli mbukele ngasekhaya ungangena kuma-comment ubuze ungafisa ukukubuza makhona okunye ungakuphawula udokotela Ngonyama incwadi encane engafundeki inkukhu washo wathi khona unazi iboko dokotela zithini iboko zakho zonke dokotela kahle abnormal le umuntu enkulu athola izimoto ngoba ngangafundeki ehlala abafazi abantu befunda behlula khiyovula benkokhiye emahlomba abanzi ngokuthwala izono zabantu umhluthu lwendlela zabafokazana ukhiyovula benkokhiye lo
la igoli ukhona yebo asemkhulu kumanje umuntu obukele ngalesikhathi ofisa ukuxhumana nawe nofisa ukukulandela ku social media ngeke kubuya khona la social media ngibona dizinyoza ku TikTok ukuthi hayibo hayibo naze khona kuzokwenza kanti mkhulu mhlawumbe uyithini sibone mkhulu abangabona kancane ngiphenye babona yes anginankinga hayi siyacela mkhulu amakhosana siyacela mkhulu lapha kwaTho mkhulu amadoda lawo khehlela wonke uze la khaya ufuna wazi indaba zakho ngathi umuntu ufuna zethembe na amadoda behleli la mkhulu zinyosi lezi kodwa isukela umuntu hayi isukela umuntu hayibo mkhulu hayi bothe ufuna ukubabona cha mkhulu besifuna ukubona ngempela ukuthi awusenginemithiyo nomukele singathi kunento yenyosi kodwa futhi manje sibone khehlela ngabe zikuhlabile manje kubeni lezi esigangeni ngibonile futhi mongena la siqale waphahla wakhuleka ukuthi cha kunabantu abazoshutha la mkhulu ikancane lento esibonayo ukuthi iyenzeke sibone ngempela siphathe ngesandla mkhulu kunomuntu obukile le video le obangalayo namanje uthi hawu inyanga ehlala nenyosi endlini mkhulu sicela sibanikeze inombolo abantu bakuthola kanjani ko TikTok ko Facebook noma kuphi na ku YouTube mokhona mkhulu abantu abafuna ukuphila khehlalami inamba lekhaya ithi 076 70 55 196 076 70 55 196 mkhulu ngathi seyindiza kakhulu ngeke sizefike